Ngicela inhlonipho bazalwane, ngicela sithobeni silalele. Ngiyacela abamile noma abantantayo ngicela ukuthi bathole indawo bahlale phansi. Ngicela ukubingelela abagqugquzeli balomcimbi wanamhlanje. Ngibingelela amakhosi, abasifabonakulu, abaholi bendawo. Ngicela ukubonga abantu abaningi benze lo mcimbi futhi wenzeke. Ngibona khona igama elihle lapha ukhozi. Ayikho inyoni endiza phezulu kudlula ukhozi. Angithi ayikhona eyodwa. Ngiyabonga, ngicabanga ukuthi isibonelo esihle lesi kusho ukuthi umcimbi ofana nalowo uzoqhubeka undizele phezulu njengokhozi. Sesishilo-ke thina izokwenzeka. Angithi nazo-ke akade ngishayele izandla. Mina nginokugcina kwakamhlophe, ungasindela kakomoto kathumbeza okhuthaza. Bona bakhuthazisa nabanye belesaba. Onkombeze ndabonyesi bese bafakaza nezendawo ngomnyama. Ithi mangisendaweni efana nalena, ngiyathokoza ngoba sekuhlangene nenhloko yami yabantu. Abantu abathanda isintu, abantu abathokozela ukuba ngabantu abasha. Yebo leyo nto le, abantu abathanda isintu futhi abathokozela ukuba ngabantu abasha. Ngicabanga ukuthi masithi sihlonipha amaqhawe namaqhawekazi kaJune 16, 1976, usuku olukhulu lolo. Sigiya ngengoma namhlanje, siphinde sithi udumiso libalele linje. Udumiso ley'nhliziyweni zethu. Udumiso ngabelele khona abantu abasala empini. Sithi ayinyakaze amathambo othi yenze emashinini. Ayanyakaze amathambo amaqhawe akhambi kaMorris Isaacson entathakusa esondela elungisela usuku olukhulu lokuthi obhikisha sikhathele isikhulu thina singama-Afrika. Ayanyakaze amathambo abo namhlanje. Umhla ka-16 kuJuni akulona ilanga nje elijwayelekile. Ilanga elibalulekile. Ngithe i-crash ayimenyiwe. Right? Abantwana base-crash kusiyangabani abanye bathathe kumanyelezasi. It's an amazing man. Abenginenhlalo ukusebenza nobubheki. Ngibonga uZawadi kade la kule stage. I'm so glad that you chose to be boring, to do normal things, to celebrate amahubo abantu. Amathambo Princess Magogo ayanyakaza namhlanje. Amathambo okhabo ngoma ayanyakaza namhlanje. Amathambo abadala omkabayi kaJama unomthiyane ayanyakaza namhlanje. Ngani ngoba wena ukhethe ukusisa kubhora. Thandela lona intombi emnyama ngenkani. Ngithe makucela ukuthi ngizokhuluma nani namhlanje. Ngathi ngizokhuluma ngento eyasisiza ukuthi ngesikhathi silwela inkululeko sikwazi ukuthi amakhanda ethu angaphithani. Kwakuyingoma. Ingoma ngisho sesiboshiwe, sesemajele. Ngisho sesendaweni where we are in hiding, running away from the police. We survived through song. Ingoma yasibamba yasihlanganisa. Kunengoma sasithi masiyicula sesihlangene ko-Photo House laphana eGoli before bayishise they bombed Photo House where we would meet late at night. Mnyama nithotsa ngeketanga ikhabe bethejani na isinja sobulawa isinja sobulawa isinja sobulawa isinja sobulawa isinja
uneqhaqhazela uyazi sayilwela lenkululeko singahlangana la singajabula la singathokozela inkululeko namhlanje singathi siyayiqhenya ukuthi uNkulunkulu usesigcine kwazi kwaba lapha sithi masihlangene nabaholi bendabuko benathi namhlanje ngoba yazi inkululeko yalwela ngithi baba nowa abantwana bakuNkulunkulu nakeneswa ngento okuthiwa umzabalazo na yalwela lenkululeko labachitheka igazi abaningi basala enkundleni so ngifuna ukuthi-ke makuthiwa i-youth day kufanele nokuthi uthatha ispray lesokunukisa kahle manganuki kamnandi uthi thufu ngaso lena i-commemoration ka-1976 students uprisings i-commemoration ka-1976 students uprisings sikhumbula amaqhawe namaqhawekazi ayilwela lenkululeko abaningi bagcina sebeya ekudingisweni they went to exile others were killed along the way others didn't make it back home abaningi ngo-1976 balibona ikusasa eliqhakazile ngizocela ukuthi ngiyanijabulela ngokuthi nihlangane endaweni nje ngizocela ukuthi ave ngithokoza uma ngibona nigiya niqephuza nenza kanje ngiyithandazela ukuthi nibe niyakwazi ukugiya niqephuza ngencwadi ngithini sigiye siqephuze ngani sigiye siqephuze ngani yebo ayilwe ngamabhuku uyazi ukuthi amandiya afika la as slaves bezosebenza ngokushukela kodwa namhlanje inkundla eziningi eziphezulu ziphethwe amandiya namhlanje abaningi bayawazonda ama-Afrika-ke azonqoba ngani ngencwadi awudingi enyangeni awudingi othola abaprofethi bamanga awudingi uthola lutho uzonqoba ngencwadi imfundo ngamandla abantu balwela inkululeko ngo-June 16 babelwela ukuthi sifunde siphumelele siqhakaze sakhe isizwe esingcono nina nonke nikhona lani ngabantu abasha angicabanga ukuthi nihlanganiselwe lana ukuthi nijabule ukuthi niyakwazi ukusina nokucula niyaqephuza la qephuzani nithokoze nazi ukuthi nayilwela yalwela lenkululeko kodwa baphuma la nithi sizogiya siqephuze ngencwadi lisho njalo labigama ngaphambi kokuthi sikwenze lokho sohlala sikhala sithi abanye abantu bathatha amathuba wethu masihlangene kunjena futhi mhlawumbe ngabe ngikhuluma English yazi le ndaba bakhuluma ngesizulu leyo ngizama English ngizama isiNgisi oh you want English okay as far as I'm concerned bakhona abazali ngicela ukubona izandla zabazali nje kuphela abadingi usuku ngicela ukubona abazali nje kuphela bakhona la endlini abazali la endlini ngicela nishayele izandla abazali benu kunjalo mama nobaba bathi angeke ingane zethu silambe angeke ingane zethu singafundi angeke ingane zethu sigodole singagqokisi khona ngicela nibabonge ngalokho nibabonge ngokuthi nilwe impi ngamabhuku incwadi phela kwento ezosisa enkululekweni singama-Afrika ngaphandle kwencwadi uqambushile ungabala zonke izinto ethi bazenze okhokho nokhokhosi angeke ukusize ngalutho lokho ungabala wonke amagama amakhosi angabakhona ungababala bonke bazokwenza njani uma bekubona uyivila voko na insizwa yangizala ke mina yayihlala ithi ayikho inkomo yobuthongo ngizonishiya nalelo ngithi ayikho inkomo yobuthongo qhubekani nisebenze niyimisele nithi bathokozele namhlanje nazi ukuthi kusasa siyabuyela esikoleni uCovid yena indoda embi awuqhambeshile ngekasithinti